laba bakudala bebephathe ikwama amabheki lawo uthi manje leyo briefcase ubeyishare nobaba le briefcase biphathwa ngesono kube yesonto bese during the week naye esikolweni naye ayiphatha so manje baze bamnikeza igama bathi uthi predicant nakudlalwa ibhola so uthi wabona lapho ukuthi yena uyoba umfundisi ngoba yaqala lento ezijoke namhlanje umfundisi na konzile lo mzalwane ingakho kuthe mafika lesi sikhathi ngase ngithi angize nami bazalwane amen ngizomtshela ukuthi hayi kuyaphileka noma wedwa wayikhona kwabo nambeka unkosikazi yami amen so ngizosho ukuthi uma uNkulunkulu uyakhona uhamba amen bathi abantu besha bakushoyo wena ukuqhubeka uhamba amen endleleni uNkulunkulu akubizele kuyo hayi amen amen ngoba asizalwanga nomkethu sibathola endleleni amen so ke asilibele ukuthi wawaphile ngekho uyaphile khona uzophila uqhubeke futhi uphile noma ngasile ukuthi impilo ngeke isafana uthi ke umshumayeli abaphilayo bayazi ukuthi yazi ukuthi soxoxa ukuthi nawe nomsahleli ungaqaba ukuthi uphele lapha yaphunywa la ngithi impilo yomuntu iyafana nje nebhodlela le-Coca-Cola uma lokuyiphuza iyehla yabona nje ubona nje ubhiza amaphilisi iyehla Tethanda yini nokuthi uphuza amaphilisi bamna ivele iphile lephile usithi kume yonke same kusana ngekhona nebhodlela life nayo ife bese lithi izwi kaNkulunkulu abaphilayo bazi ngithanda lawa amazwi ke athi ngaphandle kokukholo ngoba uma ngabe uhlala emzini wendoda ungachazwa ukuthi sesemini ungakhuluma ukuthi uyethanda ukuthi uzotholela ubuyelula thina sikhule emakhaya kwakuthiwa bekuqoqa ukuthi abezuyeka yesawuthi ubalulekile uyangazi wasendaweni ule makhaya kuthiwa kokuqoqa amen upensula nje phansi kwezuloza yonke le nto le yezukufu uNkulunkulu umlindi abesethi kujobelini ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu ngizosho lawo mazwi bamthela hayi ukuthi mhlawumbe seyakushumana imali ukuthi lo mxoxo ingane kwane zodwa ungilanda kwayo lapha lana khona siyogibela into esazokusiza lo kodwa into ebalulekile ukuthi sibheke ukuthi siya kanjani ngoba uma kuyiqiniso ukuthi uMamdlela ubemlalela uNkulunkulu kuzompindezela uMamdlela uma efuna ukuthi sizobonana futhi edlulile insizwe seyiphelile uzomela ukuthi acheck ukuthi uyahamba kanjani umama ukuze nahamba ofika lapha ekhona umama ngoba siyathola lokho kuningi ukuthi kuthiwa indlela ayibonakali umama kubekile kahle amen bazalwane amen nje mazobafika ungakholwa badlala ngawo abantu abaphilayo bakuthole ngaphandle bathi ungaphandle ngifake inkokhole ngaphakathi lo mbhali ngaphandle kokholwa ayikho into engajabulisa uNkulunkulu uma ukwehla kubaka nalaba phezulu ufika lapha elithi iqolizo babudlela bonke-ke laba bafe bekholiwe akusakhulunywa lutho ngathi nesoto lethu elinane nelikhulu akusiwo lutho lapha kubhekwe inkolo ngoba inkolo ibiza ukuthi uvuma bungavumi uyeka ukuthanda athi upholi bonke okwakuyizuzo kimi awuyeke lutho bayakwazi nasesontweni lelo amen ukamadoda thina sikhulana emakhaya amadoda la efika nalabantu ababekhanda amathayi ababekhanda amadama uyibone isikhona indalini nje kodwa ngoba isale necontract ayinasithunzi at all ithuna nazo ingane ngoba into yokuthi ilale kakhulu icontract yabile ishiya contract yabile ishiya ukuthi sisontela usikhathe eside akukuneda ngalutho kodwa kuzoba ukuthi uyamazi niyena uthi ke lo mbhali bavumile ukuthi bangabahambi nabafoka
ubuka uNkulunkulu ayikwandi ukuthi uyofika thini uNkulunkulu ngaleyo njengoba enjena nje angazikhonzela kodwa uthi ke lo mbhali uNkulunkulu angeke abe namahloni makuthiwa nabo abantu bakhe ngithi usiyele ukusambula ukuthi abantu labo kwathiwa abantu ababuye emhlabeni izolokuhlupheka abakhulisa imbuzi begazi ukayibuka le ndaba ngoba kuthiwa akanamahloni ukuthi abizwe ngokuthi uNkulunkulu wabo yimo babelalele yena abaselithi kuzwi kaNkulunkulu ubalungisela indawo. Amen. Lento yendawo inhle yona ngoba ikhombisa ukuthi usahamba kahle ekhaya. Amen. Angithi ngizile ngikhuluma ngalomuntu lo sala nama contract. Uthi noma efa kuhlangana umphakathi. Ekuthiwa simngabeni nenkomo zakhe ubeyibuyisa. Ubelusa nalapha kwakho nesibaya sasikhandwa uyi. Usezanyelwa nje ngoba indawo ingoshabele lapha phela khona. Ikelele uNkulunkulu akanamahloni ukuthi abiswe uNkulunkulu abasethi uSolomon themba ukuthi Jehova ngayo yonke inhliziyo yakho ungancinki engqondweni yakho because ingqondo yakhe ingathi iqabathe noNkulunkulu lofuna ukuyakuye. Ngiyabonga mfundisi, ngiyabonga mfundisi, ngiyabonga. Inkomo zami ngithatha phela baba. Ngiyabonga. Amen. Ubuhlungu nje bazalwane bokulala kwalowo muntu. Amen. Kunamazwi nje angikho right kahle emavesini engikholwa. Ngoba mina ngiyawastadisha namnandi emavesini. Amen. Kunamazwi lapha abhalwayo encwadini lapha womunye umama ekwakuthiwa uDoka. Amen. Amen. Ithi iBhayibheli ngoba lapha encwadini kaJakobe kunamazwi athi ukukholwa okungenamsebenzi ufile. Ngoba khona umthetho wakho ukukholwa ayisiyamavesi kodwa ukwenza. Amen. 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 Ukwenza. Hallelujah. Amen. Ke lo mlobi ke ubhala ukuthi lo mama wayonda abafelokazi nezintandane. Hallelujah. Amen. Ithi iBhayibheli wagula wayeseyashona. Ilidla laliseduze. Kwabizwa uPetros ukuthi azomvuza. Uma ekhuleka wabiza wathi Thixo imisebenzi yakhe abenzile ngoba bakhala abafelokazi nezintandane. Yile ndabana engihluphayo ukuthi yebo sikhona emabandleni kodwa akukho esikwenzayo. Mhlawulala wena bayokuvusa ngayiphi indlela ngoba umuntu uvuswa ngezinto zakhe. Lithi iBhayibheli wamemeza uPetros wavuka uDoka. Lo mama bekuDoka angayezwi nje ngikhaza ngalo mama. BekuDoka besifika kulo baba uNdlela. Simthole efukamela ibandla efukamele abantwana bakhe. Hallelujah. Amen. Ukulala kwaloDoka kulimazile kakhulu kodwa akabazalwane abahlala ethembeni kodwa ke nonke malanda funa nifunde ukwenza. Hallelujah. Ningabe osimoyimo nje banjeni nilethe kodwa kungabi khona into enenza ngoba funa umuntu abe nomsebenzi ebandleni. Hallelujah. Amen. Hayi bengendlula nje kodwa ke ngiyasho nje ukuthi ke ngiyezwa nama ngihleli phansi bakhuluma ngethemba. Amen. Noma ke ngokuhloma angazi ukuthi kuhlonywa kanjani. Noma kuhlonywa impi seyikhona noma kuhlonywa impi ingakafiki. Amen. Mina ngikhulele lokushini niyongikolela. Angikhulelanga ngabe ngikhulele emakhaya ngothi kuthwala induku uma kuye empini mangizazi lezi. Awuphathi isikhali abotsotsi sebekhona. Usithenga bengakafiki. Amen. Ngifuna ukuthi ke kuyahlonywa. Amen bazalwane. Amukelwe uThixo impi ingakafiki. Usathane engakathini.
ngithintwa nje amazwi kaJobe uma eke uJobe eshonelwa abantwana ejikelwa umkakhe ejikelwa abantu asondelene nabo. Haleluya. Amen. Uma uya emuva encwadini yokuqala uthi ke uThixo kulelizwe laseUzi kukhona indoda engihloniphayo nengilalelayo nengethembayo. Hale babe khona abafundisi namabishop nabopastor nabo-oversee. Kodwa ke uthi kulelizwe laseUzi uncoma le ndoda. Haleluya. Amen. Amla le ndoda kukhomba ukuthi yahloma impi le ingakafiki. Amen. Yokuthi ke ajikele ngoba izinto ziyajika bazalwane. Izinto zijika kumfundisi uthi mawuthi uyamlanda siyakulanda wamdela kunomthandazo ngaphathi angeke ngisakhona amanzi angena endlini umuntu usowushikile. Kodwa ngiyamncoma lo baba ngoba ngihambile naye. Amen. Ngimbona ebekezelela umkakhe emthanda bazalwane. Kuyashintsha ngoba kumnandi ukuhlabelela umkakho esesela eduze. Amen. Nabantwana bakho bela eduze. Amen. Mhlawumbe umgadile. Amen. Kodwa ke uma eshintsha umkakho beshintsha abantwana kuvele kobala ukuthi wena wawungakholwa. Wawulandela umkakho noma ulandela umyeni wakho. Ingakho ke ebhala lamazwi athi ke ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Amen. Phezulu lapha uthi abantwana bami bayangihleka. Nomkami uthi ngiyamnukela. Uthi ke nabe ngisondelene nabo. Haleluya. Kuyakhomba ke ukuthi umzalwane lo uJobe wayehlome impi ingakafiki. Wayehlome intupheko ingakafiki. Haleluya. Ngoba sihamba endleleni ngoba abangani bethu beseseduze nemndeni yethu seseduze obhala encwadini yamaRoma athi umuntu uvuma akuvumi ifamily noma ningashintsha amabandleni unwathini kodwa akuvumi ibandla. Kuvuma umuntu yena yedwa. Akholwe yena yedwa. Amen. Umuntu akayibuzwa ngebandla kulo. Kodwa umuntu uyobuzwa njengoba ebhala uJohane ethi ke ngabona abancane nabadala basho abakwenze besesemzimbeni. Akubuzwa ngebandla nobishop wakho kodwa umuntu ubuzwa ngemisebenzi yakhe. Amen. Umuntu uyayazi umsebenzi akatha amaXhosa umuntu uzazi. Haleluya. Bengizoveza nje bazalwane ukuthi asimeni enkolweni. Amen. Singemi emasontweni ngoba abazalwane uyababona nje maseshintsha izimo. Noma ebandleni bemshintshela noma behamba nabo bemjikela. Umbone sephumulile ethi hayi qhubekani ngisaphumula. Ubone ukuthi hayi lo mzalwane wayengakhona. Wayejabuliswe nje ingoma ehlatshelwa nezinto kodwa ke ngizoveza ukuthi asimthandeni uThixo. Amen. Into eyosiza lo mama wethu umthwalo abe uthwele. Yabona uma uphethe umthwalo umuntu ephethe umthwalo awumsizi la. Amen. Noma ngabe umsinda kanjani kodwa uyomsiza lo mthwalo phambili la yakho. Amen. Noma eTexini bangathi lo mthwalo wakho uyawubamba ngoba uphethe iphahla. Amen. Into abeyiphethe lo mama iyomsiza phambili. Amen bazalwane. Sekuvaliwe ngayo ukuthi uyosizwa umthwalo abe uthwele. Haleluya. Nawe umthwalo uphethe ubheke. Mhlawumbe uphethe into isibolile. Kodwa bheka umthwalo uphethe ukuthi usabukeka yini. uNkulunkulu anibusise.